ntombazana. Beka ntombazana. Mina like wathi bali wena hore mina ke sa o rata and I never get well o rata jo. Uyacaba nawe jo. Uyayazi mse. Anibona ukuthi akuba mama yena ngisakutshela yabo mina ngifuna ukusho isikhathi ngiyakuthanda uthi ngenze mina mangithanda makabheke nje Mina ngiqomile ntwana yami. Mina ngiqomile ntwana yami. Uyokutshela ngithi ngathi lo mntana lo uqale mbeka ngangifuni. Manje. Uthi General. izalisha General. iza kamnandi kanjani General. Amantombazana. amantombazana urigora lesi bona lo unjani Bativile cava. Mafethu ngathi kuzokhela That's why niyabangani Solo mina. Ngibonile mina. Alesa simqomile mfana nami mntana loyana ayibamba. Ngitshela ngaye. Nayibamba. Yeah. Ubeka nimphikise nenzobona. Ngikhombisa ni. General. yabona kuye Yeah, sifuna isigcwalisele. Thukile ihlizisha hey wena mama Gijima yebo. Ngibonile kamampela wena. Ngibonile. Uthini? Ngadlula ngibulisa. Sikuzwa ntwana uthini Uvela ngadlula ngibulisa. Sixwalisele kana ubulandele isitokolo nomisa lapha lo esikhwethire gijima ntwana yami Ngizokhombisa ukuthi angimsabi. Ngizokhombisa mina. Ngiyabuya ayish nongoloka awuyilast number Ziye zasebhiletini. Nde bangiphikisa bonke babona. Bathi mina ngijoni nawe. Batshela. Bashumile lebuka. Ngoba nakhe bona besihleli la siyayibona bazo ukubheka siyacela akhona kanjani Nikazani asikhipeni ukukala azizanga ngokulwa nithi thina into esicelayo nje iwani ukuthi nje nikhetheni anifuni Urunyela kubi.
Oh baby ngapha eceleni ungangibuza ukuthi ngiphetheni lento ngayincele bam pam pempeteni oh baby ngapha eceleni ungangibuza ukuthi ngiphetheni lento ngayincele bam pam pempeteni oh baby ngapha eceleni ungangibuza ukuthi pam pempete os pampas pempete pam pam so gonna champas mga pumapapeni pam pempete petes que pe hey wait você vai chorar de washing vou de qual que baguen I got my tape like a process toy me mabo magleg taga success pen give it un peto sen desa lixen again na stress di budget again na stress pam pe so gonna champas mga pumapapeni